Ndoda Ba. ngithi namhlanje ngikhuluma ngesihlahla somunga. Ba. Ngangasazi. Kodwa sangigilela imanga ezagilwa isihlahla sani somunga. Lalela ke ndodana yami. Ba. Kunento ebalekile kufanele ukuthi uyifunde. Tshele nabafweni yazi. Ba. Ungabi namahloni uma usebenza umsebenzi wena ozobona ngathi awucacile kuwo. Awukho umsebenzi ongacacile yazi. Ba. Akekho umuntu obonakalayo uma iseholile ukuthi usebenza umsebenzi onjani. Ungafika wena kube nodokotela la. Ngithi yabona? Ba. Kube khona icleaner la. Ngithi yabona? Ba. Kube khona osebenza engadini la. Ngithi yabona? Ba. Kube khona oshanyelayo la. Ngithi yabona? Ba. Kube khona owenza noma ngayini noma usebenza ama-toilet osebenza naye. Ngithi yabona? Nge-payday mabehlangana edrobheni bebank bafana labo bantu yeso. Kanjalo. Kuya ngokuthi imali bayisebenzisa kanjani. Ngoba wena ungafike usebenze lapha kuthiwa lapha uyawasha ama-toilet. Ngithi yabona? Afike leyana abaphezulu ema-ofisini. Wakhe wena ukumdlula. Kuya ngokuthi wabelwe kanjani inhlanhla yakhe njani. Umsebenzi wamsana nenhlanhla. Wamsana nani? Amsana nenhlanhla. Nokuthi wena yini oyifisayo. Ngizokhuluma ngesihlahla somunga. Ngenzela ukuthi ungayinyezi, ungazibeki phansi, ungabukela abantu abaphezulu ubone ngathi wena ngeke ufike khona. Ngithi yabona? Ba. Wabela ukufika lapho othanda khona. Kuya ngawe nomqondo ukwazi ukusebenzisa amandla ophiwe wona. Kusebenzisani? Amandla ophiwe wona. Lalela ke ndodana. Ba. Ngiyakucija utshele nabafowethu. Ungawufihla umsebenzi owenzayo noma ngabe kuthi uphansi kanjani yeso. Ba. Uma uphuma ekhaya uyosebenza emagoli kuphi kuphi. Ungathi musubuya bese ubuya sowugqoke ibhuluko olithengile elisha necathulo umuhle unuka kamnandi ku December. Angithi yabona? Ba. Bese ufuna ukuyibonakalisa endaweni engathi uhola kakhulu noma usebenza kakhulu ube uthola imali encane. Ngoba uzobe uyayicindezela ithonga lizokwazi ukuthi ujabulile lingaphinde liqhubeke nenhlanhla liqhubeke nabanye. Ngoba uyekhaya babonise nabantu basendaweni bekwazi noma ukuthi usemagolweni ukuthi shembantu usabambile nje akakafiki lapha afuna ukuya khona. Ngafika ngathola umsebenzi wami oqale okay. Ngiyosebenza phansi emgodini e-warehouse. Okanye ngizothi stock room lapho engangishanyela khona ngigorobha khona. Ngithi yabona? Ba. Ngiphuma nginuka phuce. Kodwa iphuthe ngalenzile leli. Ngangithi mangibuya ngibuye sengigezile, nginuka kamnandi. Babecabanga ukuthi ngisebenza kahle. Nami ngolimi lwami, ulimi liyadala. Ngangikhuluma kubantu njengomuntu osebenza kanjani? Usebenza Kahle. Ngibe ngazi ngaphansi kwencindezi. Ngibe nginamaphepha ngifundile lokho engangikufundela hayi kakhulu. Uyazini ke ngawuthola umsebenzi engangawuthola umsebenzi engufundele. Ingoba abadala basebeyithethe ngijabulile ngoba ngangibakhohlisa ekhaya. Bazi ukuthi ngisebenza kahle kanti ngaphansi kwencindezi. Ngaba nenhlanhla ngithi kodwa Nkosi ngithandaza umthandazo okucela uNkulunkulu angibusise kodwa ngiphila impilo enjani yamanga. Ngaba nenhlanhla isihlahla sani somunga. Ngathi ngileleke yafika impunga yathi mntanami wena ozenzile uzenziwa kakhalela. Wena thina sazi ukuthi konke kuhamba kahle. Thina sazi ukuthi wena ujabule. Sesidlulele phambili. Nokuphethe akasakuboni, akasakubuza. Hamba uyofuna isihlahla sani somunga. Hamba ufuna isihlahla sani somunga. Uphatha upondo ufika uguqa. Akusisoke isithixo okubaziweyo okunjani? Okubaziweyo. Isihlahla imvelo siyayimilela. Kodwa kwathi isihlahla sani somunga. Lesi sithandwa nezimbuzi. Phela kube besibhede imbuzi besingeke sisidla ngithi. Lesi abanye omama sisakhula babechatha ngase ingane njengoba kade esho umfweni ngithi. Kodwa ngikho ke chatheni senzogijima ngichatha ingane ngaso. Kodwa ngilapha ke uthi ufika uthole sesingathi sesisidala siphakeme bese uyaguqa uthi ngicela into ethelelo. Ngikhohlisa abadala, ngakhohlisa abazali bami, ngakhohlisa abafethu nodadewethu, ngayinto engekho, ngayinto engesiyona, ngaba amanga ngoba isiningi isindaba yamanga phambi kwani kwedlozi uNkulunkulu. Bese ushiya khona lapho lo bhondo ukuthi uyothathwa ubani ngeke kube nenkinga. Wena kodwa ukhanyisa isibani ikhandlela elimhlophe uthi ucela ukukhanyisela impilo yakho, ucela ukubuyisa inhlanhla yakho, ucela ukuthola umsebenzi ozokwenza ukuthi ukwazi ukwakha imizi, ukwazi ukugana ngoba ngangakagana. Angithi yazi kahle. Asithola isihlahla sani somunga. Kwaba ngathi siyangiphendula ngoba ngathi ngiguqile ngeze ukuthi angingedwa ke la. Abantu abadala baphumula phansi kwazo sihlanzekile siclean. Angithi yabona? Isihlahla sani somunga. Phephisa wena ohlalela okushini. Jabula wena osemakhaya. Hamba usifuna mawuthanda ufika uhlala uxoxa indaba uyihlalele phansi kwazi. Ulale mawuthanda. Ubone mongalala uzumeke ukuvuke yini nabantu bakini. Kodwa akawuyeli lokho uyocela ini
ukuthi yonke inkohliso yenziwe wathi umuntu isona sokulekelela ke xaqeka amanga labo usuwaqalile amanga obusuwenzeni obusuwaqalile abangakanani abafana nodadewenu abasebenza emagoloko eThekwini abaziwe emakhaya ukuthi bayizinto ezinkulu kanti lutho uthi uhlangana naye akubalekele ngoba ekhaya wazi ukuthi uyini bafethu ungayenzi lonto ithonga liyayivala indlanda yibani lokho engiyikho ubuye lokucela ethongweni abantu abadala ngafika lapho engifisa khona ngisahamba kancane ngisathola lapha ya kodwa ngifuna ukufika lapha ngafika ngasho njalo kwaphela 2 months ngaphakanyiswa lapha ngabekwa phezulu ngagcina sengibhala amaphepha senginje hawu ukubonisa ukuthi ngagcina sengiqoqa endaba angithi yabona baba sengibuye esihlahleni somunga gcina sengifaka ama-ball pen amabili nokubona la sebefaka ama-ball pen amabili e-red ne-blue ufuna ukuthi bayabhala kanti ababhali lutho angithi yabona ngagcina senginje ndodana angithi yabona ngesihlahla sani somunga hambe uyothandaza phansi kwaso kenza ikhandlela mawuthanda khulume lapha ucela intethelelo siyaphendulana noNkulunkulu leso sihlahla netho amen njalo muhle ba hey akusho indoda ihle ukushawa wena gcina usuphenduke enye wothi uyabukeka ba uyabukeka yabo amen